Asibingelele sikomukele yona channel yakho engunqa phambili igama uXolani phasa weningi sibuya la ukuthi sichaze amaphupho kafushane. Sizoqala ke ngokuxolisa kakhulu ukuthi asikwazi ukubuya siphenduleke abantu ngesikhathi. Ngisesikolweni nganza kwethu ngiyafunda unyaka wokugcina okusho ukuthi umsebenzi wesikole uningenhla. Nomsebenzi ke kaNkulunkulu nayo iminingi, abanye baya email futhi abanye bafuna ukuchazelwa amaphupho via email. Emails abanye baya via WhatsApp, so abanye bakuma inbox ku Facebook, then abanye baku YouTube, ukwenza ukuthi abantu baningi kakhulu angeke sikwazi ukubaqeda. Kodwa sizozama ukuthi uma lokuqhubeka ni support i-channel ikhulu sithole abanye abantu babe on board ukuze bakwazi ukuselekelela la singakwazi ukufinyelela khona, bekwazi ukuthi beselekelele nabo ngendlela abangaselekelela ngakhona, ukuthi eminye imisebenzi bayenze bese thina sikwazi ukufocusa kulo ukuthi sikuphendule wena kuzona lezi impendulo sokuyidinga ezingaba ngezamaphupho kakhulukazi ke okunye siyazi ukuba ngakwazi ukwenza okunye abantu. Kodwa ke siyabonga kakhulu ukuthi uyaqhubeka silandela. uNkulunkulu enibusise ngathi anginikeza ke nokuhlakanipha ukwazi ukuthi ezinye izinto uNkulunkulu alese umoya oyingcwele ukwazi ukuthi wenza ama revelations, izambulo ezithile ngawo amaphupho nangezinye izinto ezithinta impilo. Namhlanje sizochaza nje amaphupho awu-10 engifuna sikhulume ngawo kakhulu la. Umuntu ophupha abantwana abaningi, uphupha ukubona abantwana abaningi. Lolu kupha oluhle kakhulu futhi olungasho ke la ukuthi izinto zakho zikhambela kahle noma zizokhambela kahle empilweni noma ngesemsebenzini la ukukhona khona njengamanje izinto zakho zingahle zihambe kahle. Kodwa ukuba abantwana abaningi abaneme, abantwana abasesimeni esihle bekujabulela kwawena upha oluhle. Kanti ke la hamba kufundela ekaJakobe chapter 1 verse 17 ithi ke zonke izinto ezinhle esizinikiwe nazo zonke izipho eziphelele zivela ke phezulu, zehla ke zivela kuyise wezibane okungekho kuye ukuguquka noma ke isithunzi esigudlukayo. Hamba kufundele ilizwi leli ukusikhuthaza usalindeleke izinto ukuthi zikhambele kahle. Kanti la uma ngizeke uphuphe la uhilizisana ke nomuntu, ngathi uyaqabana nomuntu, aniboni ngasolinye nomuntu, uphawu lolu olusho ukuthi ke kuzoba ke nokuthula noma kuzoba ke nokubuyisana, kuzoba nokuzwisisana, kuzoba noxolo phakathi kwakho ke nalowo muntu loyo osuke umphuphile uhilisana ke naye. Kanti ke hamba la ufunde kuJohane 14 verse 27 uthi ke nginishiya nokuthula, ukuthula kwami ngikunikeza nina, hayi njengoba ke umhlaba unikeza engikunika wona. Izinhliziyo zeni ke mazingakhathazeki futhi ke zingesabi. Kanti la uma ngeze kuphuphe ubona ke amazambane amahle amakhulu futhi ke ahlanzekile. Lolu kupha oluhle kakhulu futhi ke olusho ukuthi ke izinto zakho zingaseke zikhambele kahle ngokudala. Uphawu olusho ukuthi izinto zakho mhlawumbe zizolunga noma zoba ngenhlanhla entweni ezithize very soon. Hamba kufunde la kuJeremiah 29 verse 11 ukuthi ke njengoba ke ngiyazi amacebo enginawo ngawe kusho kuJehova inkosi, uthi amacebo amahle hayi amabi, ukukunika ikusasa nethemba. Lona lizwi ongakwazi ukuthi ufunde usalindeleke la izinto ezinhle, indaba ezinhle, izibusiso ezizobe zivela kuNkulunkulu. Kanti la uma ngenzeke la umuntu ophupha udla futhi amazambane amaningi, uphawu oluhle kakhulu futhi nalo lolu olungasho ukuthi ke ungenzeka uzothola inzuzo noma kuzochuma kungekudala, izinto zakho zingahle zikwazi ukuvuleka ekade mhlawumbe sezivalekile isikhathi eside. Ngenzeka ukhushulele mhlawumbe iholo noma uzothola mhlawumbe usabonus noma ke uzothola umsebenzi ozokunika iholo elithe qaqa noma ke uzokugculisa very soon. Funda ke la uJoshua 21 verse 45 la khona ikhuluma khona athi asikho nesodwa kuzona zonke izithembiso ezinhle zikaJehova kuIsrayeli, zikaJehova kuIsrayeli ezingaphumelelanga, konke kwagcwaliseka. Namanje ke lokho kuhle kuzokwenzeka empilweni yakho ngokuJehova uyakufeza akuthembisile ukuthi akukho nokodwa kuIsrayeli ayithembisile ongazange kwaphumelela, konke futhi ke kwabe sekuyagcwaliseka. Kanti ke uma uphupha la uphuza utshwala noma uphuza ke okusawayini, ukucelebrate, ukugubha umkhosi othile noma ukubungaza umcimbi othile, lolu phawu oluhle olingasho ukuthi ngenzeka uzoba nesikhathi senjabulo maduze noma kuzoba nempilo ezokulethela injabulo esikhathini ke esizayo. Funda la uMahubo 16 verse 11 la khona ke ethi ke uyongazisa izindlela noma kuyongazisa
indlela yokuphila ukugcwala kwenjabulo kuphambi kwakho. Esandleni sakho sokunene kukhona intokozo kuze kube phakade. Iyona-ke izwi leli silithumelayo kuwena ukuthi njengoba usuphuphe kanje uNkulunkulu engathi angaletha injabulo kuwena noma ngaphambi kwakho alethe futhi intokozo kuze kube phakade. Kanti la uma ngenzeka uphuphe futhi uphuza utshwala, uphupha udakwa utshwala, uphawu lolu olubi olusho ukungcoliswa spiritual, kusho ukuthi uyangcoliswa spiritually. Isimo sakho sikamoya siyangcoliswa imimoya yobumnyama, noma futhi uma uphupha la uphuza utshwala okhempeleni. Sithi sinahamba ke nofunde waphosisiso bokuqala chapter 5 verse 22, lahla yonke inhlobo yobubi. Kanti ke la uma kungenzeka uphuphe futhi uphuza kakhulu, udakwa utshwala noma uphupha udakiwe ke, uphawu olubi olungasho ukuthi kungenzeka ulahlekelwe umsebenzi wakho, noma ngenzeka kunokuthile ongasho ukulahlekelwe, noma futhi lolu phupho lingaphinde lisho ukuthi ubhekelele inkinga ezikunikeza ubunzima noma ohlulekayo ukubhekana nazo, ezikuxakayo njengamanje, uqalekile empilweni noma kunezimo ubhekana nazo eziqhakayo njengamanje. Kodwa ke sithe thina awukulungise la uhambe ufunde la kwabase Efesu 5 verse 18, uNkulunkulu uzokuthi uthi ke la futhi ungadakwa iwayini ngokuba ke lokho kungukuzitika kepha kugcwaliswa ngomoya ongcwele. Sithi ke thina kulesi simo lesi engathi uNkulunkulu angakugcwalisa ngomoya ongcwele, akugcwalise ugcwaliseke ngawo, kungabi nezinye izinto ezikungcola, ezinye izinto ezingalungile ozogcwalisa ngazo lesi sikhathi samanje. Kanti la uma ngenzeka uphuphe futhi ubona umuntu owashona kube ngathi-ke uyambona la udlandlavana noma uyaphila, lolu-ke kuyaba uphawu olubi olushoyo ukuthi mhlawumbe kungenzeka kunezimo ezimbi, kunezimo ezizokukhathaza ezizayo maduze, noma-ke ezizoba-ke ezingahle zidale ukukhathazeka kuwena noma kumalunga omndeni wakho. Hamba kufunde la amaHubo 119 verse 116, ngiphase uNkulunkulu wami ngokwezwi lakho ukuze-ke ngiphile, ungavumeli ithemba lami lifiphale, ungiqinise ngisindiswe njalo, ngiyozoyinika ngizoyinaka izimiso zakho. Kanti-ke la uma ngenzeka futhi uphuphe ushiywa-ke yibhasi, lolu-ke ngaba uphawu olubika noma olusho ukuthi-ke uzophuthelwa amathuba amahle empilweni abengenzeka akwenze ube nenqubekela phambili noma uphumelele esikhathini samanje. Kanti-ke sithe thina no, kukhona udivesi ongakwazi liqinise lesi simo lesi la khona uluzwa khona amathuba, la khona uphuthelwa amathuba amahle. Hamba kufunde laphana-ke Izaga 3 verse 5 to 6, you can trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him and he will make your path straight. uNkulunkulu uzokwenza indlela zakho ziqonde zonke, kukona konke uNkulunkulu akubekele kona konke kuzoqonda. It doesn't matter ukuthi uphupheni, kodwa-ke ungabeki unganciki ekwazini kwakho, kodwa-ke ncika ekuqondeni izindlela zikaNkulunkulu, ulandele nemikhondo kaNkulunkulu ukuze uNkulunkulu akwazi ukuthi yenze indlela yakho ibe ngeqondile. Kanti la uma uphupha-ke futhi ibhasi, uphawu lolu olungabuye lusho futhi-ke okubi olungasho-ke futhi ukuthi ngase kube khona umuntu ekhaya emndenini wakho noma emndenini wakini ongase-ke andlule emhlabeni noma angase-ke ashone. Kodwa-ke hamba-ke ufunde amaHubo 33 verse 19, ukuze ukuthi uNkulunkulu uthi ukukhulula kumphefumulo wabo ekufeni futhi ukuze ubagcine bephila nangesikhathi sendlala. Nanka amazwi-ke sikunikeza wona, khuleka ucela uNkulunkulu ukuthi egcine abomndeni wakho, abahlobo bakho, izihlobo zakho, abantu osenele nabo, ukuthi bagcine bephila nangesikhathi sendlala, nangesikhathi seyinkinga, isikhathi esinzima, kodwa uNkulunkulu eqhubeke ebagcine. Aswabambe lapho-ke amaphupho, kodwa nakanjalo siyathembisa sizokwazi ukuthi sibuye siqhubeke sikulethele futhi amaphupho. uNkulunkulu enibusise, enisikelele kona konke enikwenzayo, futhi niqhubeke nisibekezelele, niqhubeke nisubscribe kwi-channel, niqhubeke nenze iziphakamiso bakwethu
nikwazi ukuthi nathi siyafisa ukuthi siphendule ngesikhathi, siyafisa ukuthi silethe futhi lokho enidingayo. Kodwa-ke niyazi ukuthi konke kudinga-ke isikhathi. Bakwethu sizokwazi ukuthi siqhubeke futhi nangokulandelayo. God bless you.